Yebo mama. Uzongibiza. Angibukise lapha wemntanami angiboni kahle nasemehlweni. Nangu mamkhize lana ngibhala oh wudi wudi inkuni zani lezo. Wudi ma. Oh, hayi uthi what are you doing? Uthi wenzani? Eh mamkhize hey basangabe behlupha nabo hey. Hey, Niyawathatha esitokfeleni? Aha umamkhize wesitokofela lona he uyena impela lo. Emthethweni ma. Awu nisenihlanganisele yini vele? Sehlukanisile mntanami into niyasukumana nenyuvesi into eshodayo nje la ekhaya imawunesi kaKhisimusi mntanami. Ikuyini? We kuzomele ungilandele mntanami. Kuzomele uphuthume ngiyakutshela njengamanje. Hayi vele angikho phela. Okay, uzophuma lana mntanami. Uzohamba ibanga elingamakhilomitha ayisihlanu. Yebo. Unyuke izitebhisi. Unyuke uyophuma njalo egethini elingakwamkhize. Ngikhona kamkhize la. Kamkhize. Nangu. Ujike udlula ngakwamanzini. Yebo. Uzobona umgwaqo. Uqala loqhamuka phezulu lowelayo uma usubheka ngasemhosheni. Oh, Uzobona khona kunesihlahla esikhulu esiphesheya komgwaqo lapho ngasethuneni likamkhulu wakho. Oh, umkhulu Bambathini. Ehe, ubhabhanithinzi impela. Uyamazi nje lapha samngcwabela khona. Yebo. Kunamahlahla-ke lapho uzofike umvule khona. Uzoyibona-ke mawona semntanami. Inemfihlo. Oh, hayi akunankinga mama. Vele ngiphuthume. Phuthuma mntanami, phuthuma mntanami. Awu, hey, ncinci, ncinci mntanami, awu siyabonga. Awu ngiyabonga. Lalela-ke mntanami, ithathe le mayonnaise, uyishuthe ephaketheni lami okuyigwane, uyigoqe, uyigoqa nangethawula, uyifake esutukesini kayise, bese uyifaka ku-wardrobe, bese uyikhiya, ukhiya uhlale kuwe. Hayi kulungile, kulungile. Kunjalo mntanami, ngenza njalo. Kulungile. Eh wetamo, ungiphathele isikhwama sami lapho laba sebengifuna edolobheni. Oh Nkosi yami. Yebo ma, kunenkinga ngiyezwa. Gijima. Hayi naso ma. Ngisaphuthuma edolobheni-ke mntanami. Ungonakali lutho la ekhaya ngoba uzongithola kanye. Ungonakali lutho, ngiyabuya. Ngisaya edolobheni. Ngicela into yami yokudondolozela. Kulungile ma. Ngizokubona uma ngibuya mntanami. Usuhamba kahle. Ngiyabonga mntanami. Eh, umuntu lami abeshaya ibhayithi. Sibona ukuthi basiphathele labo bhayithi abakhulu. Hey, ngibona intikazi into yokuya. Hey. Ngibona metha ubani? Yimi kaMajola. Ingena ntwana hey uMajola abayicobe. Kanti umuntu uvela afike usadla, usadla. Lapho uhlezi umfice esebenza. Ngena. Hawu. Hey, hey, kandala Hey, mjita. ntwana hamba kanjani? Hawu kancane. Hey, Yes, khona. hey, usha ama fried la. Ya, hayi. Ah, ntwana. Ashoda imali. Kodwa- Mayonnaise la. Awusuthi. Hawu, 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 hawu. Azodla kancane. Ayikho mayonnaise ntwana uzoshaya kancane mayonnaise la. Ingeke sekhona kuma uyazi na abazali banjani ekakhisimusi bethu. Hawu kahle, hawu ngeke bona mamsuthi suthi bhuthu kancane angeke. Empethu ukuthi lo muntu yazi manje singiyilandele ngasemaplazini bekwe khona. Hawu, kuphi? Besabazali. Yabo ngale plazini lembuzi. Yilapho. Hawu suka la ngeke bona umama suthi suthi nje kancane hawu suka. Eh, ntwana. Angeke bona suthi ubhuthuza kancane. Manje angiwazi noma fried kancane. Hayi mawusho kanjalo ngiyabuya manje. Ya, ya. Ntwana, ayi kodwa mfethu. Amehlo ngeke abone. Hawu ngeke ndoda. Ngiyazi nje nawe. Usebegugile la bantu ababoni. Uzobhuthuza kancane. Wena umazi. Hey. Hayi hayi phela le. Hawu thanda ngithanda kancane. Wow. Babo ngisoyifaka gown nangithole khona. Ntwana credit drink manje. Sengibhoda kancane mfana. Hayi ngishoda yona. Jabo! Jabo! Mama mama mama. Sengibuyile edolobheni. Ngena.